Thula mntanam, thula mntanam, thula silela lelizwi, thula mntanam, thula mntanam, thula silela lelizwi. Lafa elikaMthaniya. Niyayizwa lento eshiwo ngu-Ansi. Lezi mphimbi zithi isizwe sonke besiphupha ngesikathi sodlame. Ecosystem bathi, ningizwe kahle. Ubuthelezi umsulwa. Khumbula ukuthi udlame akuyona imasika. Into eyenzeka ngosuku oluthize kudlule. Siphile iminyaka sibulawa yinkatha. Sabaleka izwe lonke leli. Labantu esabangcwaba sasiphupha. Lamathuna agcwele amagama abo abafi amanga. Abantu abashiswa, bagwazwa, badutshulwa besiziphuphela yonke leminyaka. Hawu, umsuzo lona. Igazi labafowethu alichithekanga mahhala. Izimphimbi ziyaziveza manje. Abadayisi babafowethu ngaphandle nasezweni bayaziveza. Abadayisi bazoloku bevela. Bagcwele iphalamende. Abantu babalekela abelungu nenkantha beya ngaphandle. Kanti babehamba nabadayisi, besuka emzansi. Bathola izikhundla ngaphandle kanti vele zimphimbi zamabhunu. Kufa obabahani, ama-leaders ngaphakathi. Sidayiswa yizo lezi mphimbi. Laba bantu babulala abafowethu, amakomredi ethu. Nabaphambili kwethu. Bagcwele iphalamende. Babukeni beyokhuluma amanga abadayisi. Lafa elihle elikaMthaniya. Ecosystem. Ladayiswa elihle elikaMthaniya. Siyothini kwizingane mazibuza? Nenzani nibona izwe lidayisa phambi kwenu? Nanithuleleni. Amanye amadoda nabefazi begwilika ngezwi lenu. Nanithi nilindeni kusobala okwenzekayo. Kwafa amaqhawe kwasala iziyoyoyo yini? Hawu, lafa elihle. Next vote abaphume.